Konke nginakho ngikunikeza wena ngoba uyiqhawe lami. Sonke isikhathi ubunami, ungikhulisa ngisemncane, ungibeletha emhlane. Hayi mina ngiyabulela mama, futhi akekho ofana nawe, ngiyabulela mama. Hayi mina ngiyabulela mama, futhi akekho ofana nawe, ngiyabulela mama. Mina ngibonga ubukhona bakho, ngibonga ubukhona. Bhekani. Mina ngibonga ubukhona. Bhekani. Besacela usondele kancane. Ubukhona bakho, ngibonga ubukhona bakho. Uyindlovu kazi kimi, unothando lungaphezi, mama, ndiyabulela. Khumbula silala singadlile. Kodwa Nkwenkwezi, awusho. Usho ukuthi nje sonke lesi sikhathi mfethu ngisebenzela uma wakho la. Namanje mfethu uthando lama walo. Awuyiboni nje kahle kahle inhliziyo yami ukuthi ibheke iphi kahle kahle. Yabo, ngiyasebenza. Why mfethu ngivelisa buhlungu? Yabona nje, I can't wait. Mina mfethu ngeke ngize ngiphelele la. Yabo, lo msebenzi engiwenza owesikhashana. Sezofika iy'nsuku la ngizobe ngishayela khona imoto zonokusho. Awumagine nje sesindawonye emzini. Sengisho ukuthi wengwe inkwenkwezi usumngami. Ayi, kanti udlala ngeqiniso. Usho ngani? Ngithunywe umama. Uthena angize ngizokutshela ukuthi uyacela ukukubona next month ngasemalini ngoba akanayo imali. Yabona nje. Kanti-ke futhi nomsebenzi wakho ngempela kuthi uyaphela. Le mali anayo seku eyokuthi engikhokhele esikoleni. Kodwa ngeke ngayibona le nto le. Nala month wafike washo njena, na this month futhi into esitori esisodwa. Hayi ngeke. Kumele ngicabangele phela ukuthi nami nginomndeni. Ah, kodwa phela akusikho kubi ngaleyo ndlela leyo. Kodwa ubecela nje. Ngizokubona. Futhi umsebenzi uyaphela manje imali. Yabona kwethiwa okwendoda okwezandla, kanti okungokwezinyawo ngabe kuyayihambela futhi ngabe kuyayikhulumela. Sengiyindoda ngegama nje, angisenamsebenzi walutho. Ukhuluma ngami? Ngikhuluma ngathi, Nomvula. Wangitshela mina ubaba, yabo, wathi yabona into engifuna ukuyiqala izongixaka, yabo. Manje nami phela bengithi ngizama ukwenza into engcono ezomenza ube proud ngami, because angikhethanga ukuthi ngigxile ey'dakamizweni, but ngenza into e-right ukuthi ngizame ukuthi nami ngithathe umfazi ngifane naye ubaba. Ngiyakuthanda Nomvula, futhi ngiyafisa ukuthi imizamo yami yonke iphelele kuwe. Kodwa-ke ngiyazi ukuthi ubaba once ngamtshela le nto le ngeke avume ukuyamukela. Zizwa ngishaya namahloni ukuthi ngizothini emndenini wakho phela, ngoba sengize ngaqala ngakhokha, kuyothiwa ngihluleke phela lapho. But-ke uNkulunkulu icebelo zakhe. Kanti isidingo sokuthi ikhathaze ngomndeni wami awukho. Mina ngingakhuluma nobaba azame ukuthi alungise yonke lento le. Baba wakho, amazi baba wakho. Mabheka mfethu. Lithi time angikucela. Awu. Ndodakazi. Ndodana. Baba. Uyabona ndodana, ngizoqala ukuthi ngikuncome. Ubudoda unabo. Usubenzile la ekhaya emagcikeni akokhumana. Kodwa ndodana uthi umthetho wala ekhaya. Umakoti uhlala ngesizathu emzini. Akunamakoti ndodana. Uma nazihlalele nje emzini kungonakele lutho. Awukho umthetho onjalo, awukho. Mangabe ukuthi ukhona usuyongixoxela ke mamthembu. Hey baba, kodwa simbonile umkhwenyane zama la ekhaya. Simbonile imizamo yakhe. Akusho ukuthi asimphuce uNomvula ngoba nakhu sephelwe umsebenzi. Icebo lizovela baba. Asi asimyeke umkhwenyana. Uqinisile uma baba lento ayishoyo. Ngiyase simyekelele kanjeni umkhwenyana. Esesenzile into eyingaka la ekhaya. Thula wena. Sikhuluma nawe la. Ungaboni ngena indaba zabantu abadala. Isikhuni sibuya ngomkhwezelo uyezwa? Yebo baba. Ngiyaxolisa. Manje baba bengingabuza nje lana. Ngabe uMntungwa besithini isiphetho sakhe? Ndodana. Uyindoda. Uyindoda. Kodwa ke ndodana ngenxa yomthetho la ekhaya. Isiphetho sami sami Uthi umsebenzi uyaphela manje ngemali. uNomvula lo komele abuye esekhaya ngokukhulu ukushesha. Ngiyakuzwa ntombi Mbulazi. Ngoba usulikhiphile izwi ngiyacabanga ukuba kuzomele sililandele. Nakanjani ndodana? Kepha Mntungwa nakanjalo Makhumalo bengifisa ukuthi kube yinto ezohlezi ihleli emqondweni yenu ukuthi indodakazi yenu yinhle futhi ngimisele ngayo. Ngiyaxolisa ukuba isihluleki kepha ngiyathemba ukuba ngelinye lamalanga nami ngizobe indoda eqotho engcono ezokwazi ukuthi igcine indodakazi yakho ngaso sonke isikhathi ijabulile. Ngokuhlonipha amazwi akho mntwana, bengizocela endlini. Kulungile ndodana. Suhamba kahle. Nomvula. Nomvula sisi wami bengasinhloso yami bengazi phela nami ukuthi mhlawumbe umuntu usengaze eyithathe ngehaba lento bengiyisho bengithi mina cha angiqondisi izinto la ekhaya bengingaqondile ukumxoshisa uMabheka. Thabani yini ekwenza ungene endabeni zami noBhekani? Cha phela nami sisi bengithi ngizama ukulungisa. Ubhizi ulandelana nobaba wakho isigqila sababa wakho. Uyanginyanyisa yezwani? Uyangicasula. Cela uphume futhi la ekamereni lami. Kuphum phum phum phum. Yazi Phindi, lo muntu engithandana naye mina ngisabona ukuthi uyangithanda. Indlela enza ngayo mina manje iyangithinta. Eyi mfethu akangikhumbuza uBhekani. Yazi mfethu uBhekani engimthanda. Kodwa yena wakhetha ukukhetha uNomvula. UNomvula, le ntombazane engiyinyanya nje. Noma nginganyanya. Yazi kodwa mina shem bafisela inhlanhla kule relationship yabo. Hayi, wakhulumisa komuntu omdala. Ngathi uBhekani nje la. Ngathi uBhekani la. Hawu ma, Bhekani, ngisacela udlula la ngiyacela. Mngani wami, ngisacela ukunishiya. Yazi Bhekani, ngiyajabula ukuthi ubuyile. Besiseside isikhathi singabonananga. And futhi sengizwile ukuthi ukhokhela uNomvula amalobolo. Nami ngiyajabula phinde ukubona. And kuyangithokozisa ukuthi ekugcineni kule ndawo sengize ngabuka. Kuyikhona nje ukuthi Phindile, impilo yami njengamanje iyimesi. Angifisi nanoyedwa ukuthi ayiphile le mpilo engiphilayo. Cause sengiphelele la umsebenzi. Ma Bhekani ungayisho loo nto leyo. Sengishilo. Yazi ngiyafisa kufuze ubaba ngezenzo ngimphoxile uNgobese. Kodwa ke nginethemba lokuthi la ngifake khona i-CV ngizoqashwa. Yazi ngathi ungaqashwa ngempela. Ngiyakuthanda Phindile. Nami ngiyakuthanda Bhekani. Yabona oh le engizobheka manje iyanginyanyisa, iyanginyanyisa futhi inginyanyisa okugcina. Usengasuke ebuyele kwingane encane, uphindile ingane encane, uphindile ingane yesikole. Yazi ngiyambona ikhanda lakhe alithathi kahle. Alithathi kahle ikhanda lakhe. Sengasuke ebuyele kuphinde kuphele ingane uphindile. Uqoleka. Zethu mfethu. Oh, akaze umbone akhona mfethu. Yaze ngimthathe ngizama umfonela lana ukuze ngithole phindile. Yazi wena unesibindi. Unesibindi songena la ekhaya egcekeni uzofuna ingane. Awungiboni ngisegcekeni ngimdala. Awungiboni uzofuna ingane encane. Hayi yazini ngoba ngathi awunginiki impendulo egcwele ngizomlinda lana-ke. Yazi into enze njani bhuti? Cela umlinde lapha. Mlinde lapha khehla. Yezwa baba? Cela uphume. Yezwa khehla. Umlinde nje lapha uyasiphazamisa sisaxoxa ngomngane wami. Mlinde nje lapha khehla. Yazini wezethu, ngicabanga ukuthi kumele ngihambe ngombheka uBhekani. Ngifuna ukubona ukuthi uzobe khona yini lesi sitoti sakhe esiwuphindi. Ngeke mina ngadlala uBhekani phela. Hawu, hamba wena oh ngeke udlale uBhekani. Hey. Hawu, singasho. Bhekani, ngikulethe nakukudla. Ngiyacabanga ukuthi uzokujabulisa. Hey, ngikusakhona abantu abasangikhathalele kanje. Ngibuya njengomuntu ongcono nawe. Mina sengiswele amazwi mfethu ukuthi ngikhulume, yabo. Yabona nje ukuba impilo yami kanjena njengamanje. But singakwenza konke. Kepha inhliziyo yami nengqondo yami ayifuni ukuphuma. Bhekani,